Sawubona bhuti. Ngemalume nge-uncle. Kudala ningorindilelana nge-delivery yakho. Uyazi akuphephanga babamba ngenkonzo. Ngiyaxolisa Why unaphumi? And uyazi akuphephanga lana babamba ngenkonzo. Ngemalume uncle. Kudala nimirelana. And nizwile kukhala ngentombi lapha kanti mina nimirelana. Uyazi akuphephanga lana babamba ngenkonzo. Ngiyaxolisa Fraz, ngiyaxolisa. Usiphele. Ethini ngekhodi yakho? Ikhodi. Ngekhodi. Ikhodi yani manje? Kanti futhi idom ngebhodi ingirindisile la. Oh, 4254. Wena bro, usipho kodwa manje ukhuluma kanje? Usibusisi, ingabe ibhodi sisebenza nge-Home Affairs. Kudala ngirindile ngayo. Ngiyathemba ukuthi awuyidlanga ayini njalo phela. Hey, ngemali yami. Uyazi awuyikhokhanga ngebhodi. Ikhadi. Le-cash. Yo, uzwazi ungena ngilande ngaphakathi. Ngirindise, kanti ngirindisile ngebhodi. Ngiyabuya manje, ngiyabuya. Ngizayidla, futhi ngathi ibhodi ngedoma. Ayithi. Ngeshaka ngiphile ibhodi. Ngiyabonga.